Izenzo isahluko sesishiyagalolunye soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha uSawuli ayesafutha ngokusongela nokubulala abafundi benkosi. Waya kumpristi omkhulu, wacela kuye izincwadi zokuya eDamaseko emasinagogeni, kuze kuthi uma efumana abantu baleyo ndlela, abesilisa nabesifazane, abayise eJerusalema beboshiwe. Kepha ekuhambeni kwakhe, esesondela eDamaseko, kwabaneka masinyane nxazonke ukukhanya okuvela ezulwini. Wawa phansi emhlabathini, wezwa izwi lithi kuye, "Sawulu, Sawulu, ungizingelelani na? Kulikhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini." Wayesethi, "Ungubani Nkosi?" Yathi, "Mina nginguJesu omzingelayo wena. Kodwa vuka ungene emzini, uzakutshela lokhu omele ukukwenza." Kepha amadoda ayehamba naye ayemi engenakukhuluma, ngokuba ezwa izwi kodwa ayengaboni muntu. USawulu wayesevuka phansi, kepha esevukile amehlo akhe kabonanga lutho. Base bembamba ngesandla bamisa eDamaseko. Izinsuku zabantathu engaboni, engadli, engaphuzi. Kwakukhona eDamaseko umfundi othile, igama lakhe lingu-Ananiya. Inkosi yathi kuye ngombono, "Ananiya." Yena wathi, "Ngikhona Nkosi." Inkosi yayisithi kuye, "Suka uye esitaladini esithiwa Siqondile, ufune endlini kaJuda umuntu ogama lakhe linguSawuli waseThaso. Ngokuba bheka, uyakhuleka. Ubonile indoda igama layo lingu-Ananiya ingena, ibeka izandla phezu kwakhe ukuba abone." Kepha u-Ananiya waphendula wathi, "Nkosi, ngizwile ngabaningi ngaleyo ndoda konke okubi ekwenzile kwabangcwele bakho eJerusalema. Nalapha unamandla avela kubapristi abakhulu okubopha bonke abakhuleka egameni lakho." Inkosi yayisithi kuye, "Hamba, ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe, namakhosi, nabatwana bakwa-Israyeli. Ngokuba mina ngiza kumbonisa konke amele ukuhlushwa ngakho ngenxa yegama lami." Khona wahamba u-Ananiya wangena endlini, wabeka izandla phezu kwakhe, wathi, "Sawulu, umzalwane, iNkosi uJesu eyabonakala kuwe endleleni oze ngayo, ingithumile ukuba ubuye ubone, ugcwaliswe ngoMoya oNgcwele." Kwaba masinyane emehlweni akhe kwangathi yinkwethu, wabona, wasukuma, wabhabhadiswa. Esedlile wathola amandla. Wahlala nabafundi baseDamaseko izinsuku ezithile. Masinyane washumayela emasinagogeni ngoJesu ukuthi yena uyindodana kaNkulunkulu. Kepha bamangala bonke abezwayo, bathi, "Lo asiye ochitha eJerusalema abakhuleka kulelo gama, nalapha uze ngalokho ukuba aqhube beboshiwe kubapristi abakhulu na?" Kodwa uSawuli wakhuluma kakhulu emandleni, wahlula abaJuda abakhileyo eDamaseko eqinisa ukuthi lowo unguKristu. Sekudlule izinsuku eziningi, abaJuda benza icebo lokuba bambulale, kepha icebo labo laziwa nguSawuli. Babemhlalela nasemasangweni imini nobusuku ukuba bambulale. Abafundi basebemthatha ebusuku bamehlisa ogange bemewula ngeqoma. Esefikile eJerusalema wazama ukuzihlanganisa nabafundi, kepha bonke bamesaba, bangakhohlwa ukuthi ungumfundi. Kodwa uBhanaba wamthatha wamisa kubapostoli, wabalandisa ngokuthi uyibonile iNkosi endleleni, nokuthi ikhulumile kuye, nokuthi eDamaseko wayeshumayela ngesibindi ngegama likaJesu. Wayenabo eJerusalema engena ephuma, eshumayela ngesibindi ngegama leNkosi, ekhuluma ephikisana nabaJuda abakhuluma isiGreki, bona bazama ukumbulala. Abazalwane sebekwazi lokho, bamehlisela eKesariya bamthumela eThaso. Njalo-ke ibandla laba nokuthula kulo lonke
laseJudiya naseGalile naseSamariya lakheka lihamba ekosabeni inkosi landa ngenduduzo kaMoya oNgcwele. Kwathi uPetro ehambela izindawo zonke wehla kwabangcwele abakhe eLida, wafumana khona umuntu othile ogama lakhe lingu-Eneya, owayeselele ecansini iminyaka eyisishiyagalombili efe uhlangothi. Khona uPetro wathi kuye, Eneya, uJesu Kristu uyakuphilisa, vuka wendlule icansi lakho. Wayesevuka masinyane. Bambona bonke abakhe eLida naseSarona baphendukela eNkosini. EJopha kwakukhona umfundikazi othile ogama lakhe linguThabitha, okungukuthi uDoka ngokuhunyushwa. Yena wayenemisebenzi eminingi emihle nokwabela abampofu izipho. Kwathi ngalezo zinsuku wagula wafa, sebemgezile bambeka ekamelweni eliphezulu. Kepha iLida laliseduze neJopha. Ngakho-ke abafundi sebezwile ukuthi uPetru ukhona lapho, bathuma kuye amadoda amabili emncenga ethi, ungalibali ukuza kithi. Wayesesuka uPetru wahamba nabo. Esefikile bamisa ekamelweni eliphezulu. Abafelokazi bonke beza kuye bekhala, bambonisa izambatho nezingubo ababezile uDoka esenabo. Kepha uPetro wabakhipha bonke, waguqa ngamadolo, wakhuleka, waphendukela esidunjini, wathi, Thabitha, vuka. Wayesevula amehlo akhe, wabona uPetro, walulama. Yena wambamba ngesandla, wamsukumisa. Wayesebiza abangcwele nabafelokazi, wambeka phambi kwabo ephilile. Kwezwakala lokho kulo lonke iJopha. Abaningi bakholwa yiNkosi. Wayesehlala izinsuku eziningi eJopha kwaSimoni umsuki.